uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphumelele. Sibheke udaba lwemvula umkhemezelo kakhulu specific. Uma likhemezela ila khona lishaya kuthiwa ni shower rain or a light rain yabo. So umkhemezelo la kuna khona kancane umsamkhizo kanje yabo. So imvula njalo siyibheka namhlanje ayileni enangamandla ayileni kakhulu but engumkhizo nje ekhemezelayo ina kancane a light rain or shower sinjenyana small shower. So uma sibheka lento le ukuthi ngasho ukuthini ingasho into ehlukahlukene kukuwe ukuthi ubheka ngayiphi indlela yabona komunye ngasho kunye abantu abanye bayaphupha befundiswe iphupho ngalo leli lisho ukuthi kuye nomunye yafundiswa ukulisho ukuthi komunye uthi ehleli kufike that thing that vision that thoughts nyana efika kuye ukuthi hayi no lento lingasho ukuthi yabo ku right nalokho. Asikhuthaza abantu ukuthi abasubscribe belike bese beba ngamalunga e-channel ikakhulukazi ngaza ukuthi secretary ikhulisa i-channel inikele kakhulu kwi-channel lokho kuyasikhuthaza nathi njengabantu abathatha isikhathi senzele imfanekiso eqoshiwe. Okunye ngikusho ukuthi inamba yami ngicela uyisebenzise ikakhulukazi uma unephupho elide ngaza ukuthi ngeke ngikwazi ukuphendula iphupho elide ngasho ukuthi ngifuna ukuthi sikhulume ngamaphupho so that kuzoba easy because phambili besenza umuntu besikhuluma ngephupho eli1 ivideo 1 thothi manje umuntu athi ngiphuphe inkomo yakhuphuka naku bayigwaza abantu basuka bayigwaza inkomo wakuba nawo la omunye seyibamba ngentambo yehla omunye bese ngibonisa inkomo sigqoka iskipa esibovu mangithi ngabona umkhulu lapha esehlele egqoka ibheshi phansi amaphupho anjalo afuna siwaxoxe ufone kulelo kodwa la sizokhuluma ngephupho eli straight forward so that ngizokwazi uma senza ivideo ikwazi uba ne-title so that abantu mabese ngoba lama video lawo uthi usofuna ukuthi hey ibheshu inkomo kunesiwe kunama-meaning ahlukene kule phupho eli1 mali nama details amaningi so lelo asilikhuluma silidiscuss. So omuphupha la imvula sizothi nakupha uhle kakhulu uma izulu likhemezela lusho unyaka omuhle ikakhulukazi komuntu owumlimi futhi uma likhemezela ngesikhathi esifanele. Number 2 uma uphupha imvula sikuthatha njengopha oluhle kakhulu uma izulu likhemezela olungasho ukwehla kukaNkulunkulu ukuzangenelele empilweni yakho. Amahubo 72 verse 6 iyakwehla njengemvula edlelweni njengesihlambi esimathisa umhlaba la kukhula ke ngoNkulunkulu noma ke ngenkosi. Number 3 uma uphupha imvula kuwupha luhle kakhulu futhi uma izulu likhemezela lusho ke ukuthi uzokuba nenhlanhla nesibusiso uphinde ufumane nesihe nomusa kaNkulunkulu ngenxa yokulunga kwakho. Leviticus 26 verse 3 uma nihamba ngezimiso zami nigcina imiyalo yami niyenze ngiyakuninika imvula ngesikhathi sayo izwe lithela ukudla kwalo imithi yasendle ithela izithelo zayo. Number 4 uma uphupha imvula kuwupha usithatha ngokuhle kakhulu futhi uma izulu likhemezela lisho ukuthi lindele ukuthola isandla esiwusizo ukuthola ulwazi oluhlabahlosile nenhlakanipho ezokunikeza amandla okuvuselela nokufeza izifiso zakho maduzane. Number 5 futhi uma uphupha imvula kuwupha uhle kakhulu uma izulu likhemezela futhi unethwa ilo mkhemezelo lusho ukuthi khululeka ke ngoba izinkinga zakho zesikhathi eside sezizoxazululeka maduzane. Number 6 uma uphupha imvula kuwupha oluhle kakhulu futhi uma izulu likhemezela lusho ukukhululwa lisho ukuhlanza kwezono lusho ukungcweliswa lisho intethelelo nensindiso ezayo empilweni yakho. Isaiah 45 verse 8 concani mazulu phezulu amafu athuntulule ukulunga umhlaba mawuvuleke kuthelwe ukusindisa kumile nokulunga mina Jehova ke kudalile. Khuluma nabantu kwela uNkulunkulu. Number 7 uma uphupha imvula kuwupha oluhle kakhulu futhi uma izulu likhemezela lusho ukuthi usulizwile izwi likaNkulunkulu wena futhi lizowenza umsebenzi wokukungcwelisa. Isaiah 55 verse 10 ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini kungabuyeli khona kepha kuwunethisa umhlaba kuwenze kuba uthele uhlume unike ohlwenyelayo inhlanyelo nodla isinkwa iyakuba njalo ke nezwi lami eliphuma emlonyeni wami aliyikubuyela ze kimi lingakafezi lokho engikubonayo
engikufunayo liphumelele lokho engilithumele kukho. Asivale. Ivale mfana. Number 8, uma uphupha imvula, kuwuphawu oluhle futhi kakhuluma izulu likhemezela futhi unethwa ilo mkhemezelo. Ngokwesintu ke lokhu sekungasho nje ukuxazulula kwezinkinga zakho. Ngasho ukusuka kwamathunzi, isinyama noma ke isichitho ekade sikungcolisa empilweni. Siyabonga.